Hey, ngiyanamukela kule video. Before ubuka ivideo ngisacela subscribe. Yabonga. NAMI NGIYATHANDA ngibona indlela NAMI NGIYATHANDA NAMI NGIYATHANDA NAMI NGIYATHANDA ngibona indlela baba nami Isitulo lesihlale phansi wendoda. Manje awusho wentwana ngoba ungayile esikoleni ubikile kodwa noma nje uvele wayiginqela nje. Hayi yazi ukuthi ngiloveni ngibekile. Ngeke ngikubuze ukuthi uloveleni ngoba ngiyazi lokho okushilo kuhamanga vela yikho into elovele phela wena. Obvious vele ngikushilo kungamanga. Nami bese ngenze bengivumela ukuthi ngilove. Hayi ngizwa kahle akuhluphi akunankinga. Kodwa mntakasisi lento yokuthi mina nawe silokhu sikwebhana angiyithandi neze. Hayi nguwe ngiyakela sesicabanga nawe. Mina ngicabanga. Kahle kahle wena nje ayikho lento yokuthi wena uxabana nami kahle kahle ngijwayela kahle ukuba kusuwe ngakade ngakubulala ngesibhaxo mina. Awu kahle malungu. Ungibulalela ngesibhaxo uthi ngikhuluma iqiniso. Mina ngakhuluma mina ngihlezi ngikhulumela nje iqiniso. Kahle kahle uyadelela wena awungiboni kukuthini nje ukuthi ngiphilela ukudla kukuthini lokho kukuthini ukuthi akunantombi kukuthini ukuthi ingoma zothanda akumele ngidlale ngoba kunantombi kahle kahle uyadelela wena. Awu ngobukhala nto usunayo ntombi yabona ukuthi ngikho umsebenzi wakho. Hayi Iqiniso liyabanga. kahle kahle uyajwayela wena uyajwayela wena yabo ukuba kufona umisi wakho la ngangekukhahlela nje Hayi mani ungayibambi lokho ungayibambi lokho le. Ngicela ngoba uzongimoshela izinto. Ngizokumoshela izinto ngizokumoshela izinto ngaliphi mina Hayi ngizolethela iPhone vele banje imistake. ibanjwa wena ifoni yami ibanjwa wena kanti ekabali ifoni le Baba ukhumbule ukukhumbula ukutshela ukuthi ngibikile. Ngithele mina kushane wena. Uthini? Siyabonga ukuthi ukwazile ukubuka le video. besicela usubscribe uvule nebell ukuze abaka YouTube bezokwazisa masifaka ivideo entsha.